Izibongo zesilo sabathethwa isilo Dingiswayo kaJobe. Uma favuke njengedangabane usombangiya kaNdaba bamhlabe ngenjongolo sobangwa bambangela amanxeba kuluphala umadlekezele woyengu usongobese wamakhanda inkomo yanganene iyothengana nayiphi na enenekazi iyothengana nombangambi wovume mashobeni umsindo lapha ngowani bahlaba indlovu yakudelwase ube xabanduna yakoxaba ugodongwana woyengu usombangiya kasozatshelwa ndaba uyatshelwa indaba ugijimela ehawini impunzi evuke nomkhonto ugodwa lushi ngokubaselwa unyawo thomnyama unofukuthwayo ungqwasho obomvu yawuhamuyana umabala izinge sengathi abekiwe izulu likaphiko libaneka kanjani lenzane likasombangiya kaphiko likasombangiya kaJobe uqambayeya ingqabho ehlula amakhosi amanye ebinjengosongodo esahlula umalusi usahlula amakhosi asohlangeni uye wavunula kwamahlaba eyinkumbini zamanzi uyinto zakhe zamuka namanzi izulu lidume futhi gwabini kaNdaba indlula zamantunga ayimukile lidume enhlangwini kubathembu abathembu bakhweza bakhweza baya ngojama kaMnisi ngithe ngisadle ezinye ngabuye ngadle ezinye iyinkomo zabantu inenkelenkele ikhungela ingobe emashobeni ilanga limdondoza eliphuma amakhwiza abikelana nawakwantombasi nawakwalanga uyibinda nkosi nkosi ayiqedwa uyibinda nyambose godongwana woyengo uyibinda mthetho omkhulu.